Ngibonge mphathi wohlelo. Unike microphone. Kodwa ukuhle, you didn't govern me. As to how many minutes? Should I spend here? Kodwa kokuqala nje, ngicela wasisi loya eze. Hayi. Yamuza. Ngizwe ethula number 1. Usikelelo baba bezwe sitabeni. Wasethatha number 4. Ngumthandazo wezingane uJehova wasilalela. Ngicela ukuphosa iquestion ukuthi yiziphi lezi ngane ezathandazana? Over to you. Yakwami njengoba ngela futhi kwathi khuluma la guest speaker sole kabeleke guest speaker elifakile ijazi mina ngaba sisontweni and he's a junior minister to me. Uzangibuza-ke futhi uthola ukuthi ulwazi nalo yini ngenkolo esikuyo. To answer our question, verse 4, sabelelo sokuqala, ngomthandazo wezingane uJehova wenzani? Wasilalela. Iy'ngane zathula leli culo kokuqala. It was 1910. NgoNovemba laphayana eMzinyathi kwaShangase ngasenhle kwesikole saseMkhaya ngesikhathi ubabamkhulu elandwe intombazane encane eyisavela amabele. She was 16 years old. WayeThekwini. Eyomcimbi omkhulu afike azokwenza lezimo ngase kuthiwa uyazenza. Usikaba omkhulu usahlala eThekwini ngase-Sahara Stadium. Omkhulu uhlala eThekwini for 1.5 years before as ePhakameni. Wayesefika kubabamkhulu bakodwa la ekhaya. Wayeshade ebona kodwa kwesikhathi avaleka amehlo angabe sabona. She became blind. Ezali ingane angayazi ingane umbala uthi injani, impofu, igwaqa noma inzima. Ayiphulule nje kuthiwa umfana lo noma intombazane. Wayesefika kubabamkhulu. Befika khona wayesethi umakoti ogulayo bathiwa nangu wasethi abekwe la. uShembe akasemsanga amathe njengoJesu Kristu evula impumputhe uBartimaeyu shaba sonsimini emibili wayibeka emehlweni wathi bakodwa ubonani wathi abolutho wayisusa phinde ayibeka kwesibili bakodwa ubonani wathi kuluvindi wayibeka kwesithathu
Makodwa ubonana wathi ha nangu babezala nangu mamezala awunazi ingane zami wasiyabona. Within 30 minutes wasuka unkosikazi gama lakhe uNobelungu uMakhumalo shadele kaNgcobo esonta eweseni phezulu inanda. Wafika uMakhumalo nezingane zakhe ezisithupha, intombazana amahlanu nomfana oyedwa. Amagama amantombazane nanka: Ana, uMbaliyethemba, Nazarethina, Nazarethina, uVombo, Kanyiso. My man is sleeping up. Zobe ngumkhumbulela isithupha. Wayesithi uBamkhulu, ya nkosikazi, sabona naphi nawe? Wathi unkosikazi, wafika kimi ngesibonakaliso ebusuku. Wathi uyeza, uza nenkolo ehlukile kulezi inkolo zama missionaries. 18 years ago, it's 1910 minus 18, so total 1892, and she dissented. Wahluka ewesini, wahlala 18 years. Elinde lo muntu ufika uzofika. Ufika ke lo muntu ke wasethi hayi kanje. Walala kusekemdala kukaNkulunkulu. Ngeke ngisakholwa, sengiyisalwazi. Kodwa uzothatha lezi zingane. Ntombazana u5, mfana oyedwa, mfana uKanyiso. Zibe ezakho. Uma ikhula uzosenzela konke. Mawufuna umhlonyana uzowenza. Mawufuna uyimulise uzokwenza. Mayigana noma igula inkinga yakho. So you become their adoptee. Osayithatha lezi ngane. Wayeseyikhula lesihlabelo. Nkosi sikelela ubaba noma ezula esitabeni siqhubeke sibheke phambili. Lezi ngane ke sasikwazi ukuhlabelela. Wathi beyinida sajoyina kwase ba encoded verse 4 ngomthandazo wezingane. Jehova wasilalela sisazula esitabeni singenayo indawo yokulala. Let me capacitate you. Mabuza umuntu iziphi lezi ngane, ungathi mashangela. Mashangela ingekho lesikhathi. Mashangela qale late. Nawu kusibeleke. Ake kubuze la. Ngale NEC2 le inathesa. You keep quiet. Kubuze kubali kulaba bana. Ake ukhaze inkolo yobuNazaretha ngamagama angadlulile eshumini. Tezela phambili nasi microphone. Ngisathi chaza uzothi 1 2 3 4 yabona. La chaza inkolo yobuNazaretha ngamagama angadlulile 10. Ya. Oyedwa ezila phambili la. Mangithi laba bathule. Yesha chairperson.
Tshela bona cela uyazi ngakudaba athule la. Anyone here posing the challenge endlini chaza inkolo yobuNazaretha ngamagama angadlulile eshumini bese uyakusekela lo kushoyo ngesingisi defy ubuNazaretha as a religion with substantiation. You put forward a reason. Yini kusho kanje nazi izathu. Awukangeza muntu. Hayi hoza nasi microphone. Let's give him the audience. Inkolo yobuNazaretha internet, inkolo yokhokho nabazali bethu ukuba sibakhonzele ekuphakameni. Sibagcinele namacala ngosengakodwa. Now, usabi khona omunye. Khona omunye. Oh, Zala. Now. Sanibona. Engakusho ukuthi inkolo yobuNazaretha ichaza iTrinity kaNkulunkulu ushutho ukuthathwa bese imela ukungcwele nomthetho kaNkulunkulu esesiulandele eBhayibhelini uShembe wacaphuna khona 10 commandments wasexubane ku90 yaseba yikhulu yenza 100 bese kuba inhlanzeko ne-Afrika ngiyabonga. Wait. Uthe la kunani une-Trinity zwekahle. Khona phela isihlabelelo la. Psalm 73 verse 1. Yakholwa uyise onamandla onke kumdalo wezulu umhlaba nakumoya oyingcwele. Gcina la. Uyise onamandla onke umdalo wezulu umhlaba umuntu oyedwa lowo. Nakumoya oyingcwele. La kolobuNazaretha asinayo iTrinity. Trinity. The Trinity, 77, verse 2. Kodwa mina ngedwa ngivela kude ngithunyelwe inkosi phakathi kwenu ulaleleni engikushoyo. Mina ngedwa first person. Ngithunyelwe inkosi second person. Akekho owesithathu. What appalls me, he did not substantiate. Baga segele, because my reasons are not sure. Minikol ngithaza amagama awu4. 4 words. Kanjena. UbuNazaretha njengenkolo faku dash kalabubani.
isifundiso sobuNkulunkulu nokuzibuyisela kuJehova. Isifundiso sobuNkulunkulu nokuzibuyisela kuJehova. Bese ngiyisekela ke lento engisho. Thandazo leSabatha. Verse 16 and 17. U16 ekusihawukeleni kukaJehova kodweni kwethu emthethweni wakhe wasibuyisela kuye uba sibuyele sibe abantwana bakhe njengoba singabantwana bakhe kakade. And secondly, you'll keep quiet. Inika igama lesingisi kakade. Zoma lefundiswa la. Kakade. Gama lesingisi. Usali uba nekhokasi udezela phambili athi ukakade in English. Uyabona. La Institute of Higher Learning. Kakade in English. Fundisha. Never ending. Uthi never ending. Ba. Bese ngiyabuzwa ukuthi ke ungunaphakade yena kusuka. Till the end of time. Till the end of time. Now, so many clue. The word I want is a 9-lettered word. Starting with A, adding to Y. Already is a 7-lettered word. Bala, A, L, R, E, A, T, Y. 9-lettered word. Igama antiquity. Antiquity. Definition isifundiso sobuNkulunkulu nokuzibuyisela kuJehova. Only 4 words. Bese ngibeka ama reasons amathathu to authenticate the definition. 1. Then it's about a verse 16 sengushilo ekusihawukeleni kukaJehova ekwethukeni kwethu emthethweni wakhe wasibuyisela wathi wasibuyisela
uthi wasibuyisela ukuthi abantu abasaphenduki wasibuyisela kuye uba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengoba singabantwana bakhe kakade 17 akekho omunye ubaba owasidalayo akekho nomame osilisayo uJehova kuphela egcineni senze ukuthiwa yini i-affirmation take a solemn oath sihlabelelo 2:38 ivesi lokugcina namuhla sibuyela kuwe thina nabantwana bethu silifa lakho wedwa singakhonzi isitha sethu besibuza umbuzo difinile substantiate khona umbuzo ayikho mawuya kumngani wakho sonta somewhere else define inkolo yakhe ngeke sayidefine I can bet you ngeke sayidefine uzothi omunye umfundisi ukwenzelana lokhu is to capacitate you as amaNazaretha ukwazi ukuyivikela kubantu abasihlaselayo mina njengompriest ake ngisho abafundisi esontweni bayi-last line of defense kaShembe ushabuke muva emapalini kube yithina isimla ngaphambili yonke ishayithina bese imele emuva so inkulumo ngayindlela funa sikwazi ukuyiphendula siphinde sikwazi kwenjani capacitate wena bese ngiqhubeka ngithi le nkolo eyisifundiso sobuNkulunkulu nokuzibuyisela kuJehova inezisekelo eziyisihlanu 5 basics le nkolo eyisekelo ayithathi kancane before ngiye eyisekelweni zokutshela ukuthi u5 akuphuphanga zokuya mhlawumbe izakhe yabona ey'ntathu kodwa sezonke ziku-7 because of the constraint of time ngokushorten that nje kuyancane isikole angifundanga njengomvungumeli mina angifundanga vertically ngifunde lateral Zathu sokuqala sikafayo yilezi thandazo ukuvuka thandazo ukulala thandazo lwesabatha ngoba siyakholwa sonke la awusho uverse 9 umthandazo ukuvuka hayi usuvuka okay wenza lapha ya sibahlabela ngoza la Ay. Asofana nenkinga mzala. Lalela-ke kade nje kufika ufunde iphilo I know by lad ngiyazi ngekhaya ake ngisho ukuthi mina ngifunde sekhona o-standard kwasuka o-standard kwangena o-4 kwaphuma o-4 kwangena o-grade thina sabantu besilate asibona abantu bejotha obhala isiletini
kucishwe kuyisho masabo excitwa retentive memory ekhanda lakho leli verse ngelifundulu umusho ngofunayo uqala ngo-K ugcine ngo-O yomthathu emthandazo kokuvuka uverse 9 kokulala uverse 12 kowesabatha uverse 11 qala ngo-K ugcine ngo-O funda Khumbula ke ukuthi namhla wenza isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. uqale ngo-K wagcina ngo-O 12 okulala Khumbula ukuthi namhla wenza isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. uqala ngo-K ugcina ngo-O 11 kowesabatha umthandazo Khumbula ke ukuthi namhla wenza isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. amen umusho uyafana kodwa iy'namba azifani 9 12 u-11 ahlase zonke lezi namba 9 plus 12 21 plus 11 32 thatha 32 uhlakaze uthi 3 plus 2 ufata ngokuphupha lalela-ke lalela uzothi omunye uhlakazelani u-32 hlakaza u-32 ngokuthi ibuyele kuma-original numbers akhiwa abantu abamnyama zingaki inamba zakhiwa abantu abamnyama zingaki lalela ke ziwu-10 abantu sebedaliwe base behlangana ne-problem kodwa labantu abawu-2 intombi nensizwa banikwa imithetho ewu-4 mthetho wokuqala usebenzisa izithupha mthetho wesibili gcina usuku lwesabatha mthetho wesithathu mthetho wokudla mthetho wesine mthetho wokuzala ingane ukuzala ingane akuyona iphutha lo yiphutha ukuzala ingane obuka-ke umshadikazi bangena enkozini yasekameleni ingane ingaveli uphele unyaka uphele wesibili uphele wesithathu bayaqala benze njani baphatheke kabi ukuthi ingane abayitholi akithi yini bangayitholi ingane na bafuna ukugcina umthetho wesigaki wesine ukuzala ingane basebeyizala-ke iy'ngane laba bawu-2 osebey'qamba amagama mhlawumbe singazi isihlanu yabo sibabiza ngama-variables to x no y yabo x ingane eziwu-5 ufika u-y uney'ngane engaki funeka ayiqoqe lona iy'namba zikho ayiqoqe ingane ayibikela bani lo
bani lo, bani lo, bani bonke. Babona, this is a tedious work. Bahlala phansi bakha izinamba esingaki eziwu-10. Namba yokuqala bakha ama-counting numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 no-0. Mawuthi wena futhi ngithi uqamba mama zodoza stage la uzongiprovela ukuthi ungamdweba yini u-0 ungavange umsebenzi u-1 no-2 -1 -2 ngoba iformula yesekhe ithi r² is equal to x² plus y². Condition r must not be equal to 0. Ingakho-ke yazi ko-mathematics bathi 0 1 u-0 ulandela u-9. Always math la kushathi une-PhD ngathi uzokuprovela. Yazi ngeke akwazi. Never do it. So ke mntokuthe u-32 uhlakazile ngabuyela kuma-original numbers awu-10. Kulezi number eziwu-10 ayikho inamba ogama layo kuthiwa ubani 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 no-0. Akekho 10. Kodwa masithi aku-10 ungajombisanga lo ungashintshanga ama-space zothatha walapha nokubekela udonsa u-0 ngaka-right ukubekela kube yi-double digit usuthi nina nobabili kuyaniqamba manje igama lenu 10. So ke wenza ukuthi class 32 ufuna ukubuyela kuma-original numbers. Uma wenza i-mathematics, there's a branch which is called numerology. What does it mean? Science of numbers. NgesiZulu ubuchwepheshe bezinamba. Njengoba ufuna ukureduce i-date of birth yakho i-DOB, uhlatha yonke ukhiphe 1 digit. So singene lapho. Okwesibili there are 7 reasons ukunika 3 yokuqala senginikile. Esibili reason nathi sobuza la umntana zokuvuka ugcina ngoverse 1. Umntana zokuvuka ugcina ngoverse 1. Hawunathula. Thandazo ukuvuka ivesi lokugcina ubani u-43. Umthandazo wokulala ugcina ngoverse 1. 36. Hayi kowesabatha ngizosho-ke nina ngaphela. Owesabatha ugcina ngoverse 1 umthandazo. Ugcina ngoverse 1 umthandazo wesabatha. Angizwa. Up your thinking. Nyusa izinga lokucabanga ukuthi 54. Ugcina ngoverse 1 umthandazo wesabatha.
7. Uphila ngobani umthandazo wesabatha? Lalela ngoba wazi kuzokutshela. Kodwa sikholwa nawe lakithi. Udina ngoverse 61. Ithi 54 plus 7 bese kuyathandaza izansi. Kumu 61 lalela ke 43 36 u61 asinciphise lezi nawo 4 plus 3 3 plus 6 6 plus 1 asinde izinamba ey'ntathu 7 plus 9 16 plus 7 23 hlakaza 23 2 plus 3 fata ngubhupha okwesithathu akubala kodwa ngisheshe kahle la okwesithathu kwesithathu o5 o7 sebebonke owesithathu 5 nanku kule ncwadi isihlabelelo oliphetheyo onayo kunezihlabelelo ezingosima yedwa ama-stand alone okwesona sodwa isikho esifana naso zingaki lezo yihlabelelo yazi kulula ukusho inamba kodwa ngifuna uyibalule uthi usidekezana ugege idosha uphuma phansi ulale emini uyabona zingaki izihlabelelo ezingama-stand alone osima yedwa ayazokutshela ziyisihlanu yiziphi na nazi ezokuqala zosha nge-descending order of magnitude u-220 noma verse 11 asikho esinye qala ngaba lophuma ekugcineni sona sodwa so 11 verses esesibili isihlabelelo sesandulelo somthandazo wesabatha thandaza luhlukene kabili khona isandulelo khona isiqalo somthandazo wesabatha esandulelweni umbongela uJehova kunamavesi awu-10 asikho esinye kusithoba esesithathu esinamavesi awu-9 isihlabelelo 68 siqala kwa-left siphele kwa-right esesine esinamavesi awu-8 isihlabelelo 60 shuma isithupha esitula yileli qembu nalawa abasemuva uma sihamba phansi siya entabeni ngomhlangano omkhulu kaShembe wohambo olungcwele yebo sitoma verse amangaki awu-8 11 10 9 8 esokugcina isihlabelelo esinovesi 1 ziyisihlanu kushayeke ngokukhamba lomvaleliso kulezi eyigcina